Siyabingelela emagumbini amanamhlaba uDlamini lo Mthandazi useMpumalanga. Mbukelo khona ekhaya. La khasi nazo iwasho, locksmith, ublue key, nedlozi elimhlophe. Siningi iwasho ekhona ekhaya, mbukelo khona ekhaya. Nedi uthenga lezi oyifunako, lezi ezifanele wena. Mhlambe if mina ngihlolile ngabona okay nako kudinga kuwe, nako futhi ungakusiza mbukelo khona ekhaya. So uDlamini lo useMpumalanga. Umthandazi ngisayona. Ngiyethemba ukuthi uNkulunkulu unigcinile lapha ekhaya enibona amavideo alapha ekhaya kwaDlamini Umthandazi. Umuntu nomuntu unesiphiwo sakhe. Umuntu nomuntu indlela yakhe yokuphila emhlabeni ayiphiwa nayibekelwa ngabakubo asebangasekho emhlabeni, ayibekelwa ngubani? uNkulunkulu wakhe. So umuntu ngathi angagxila entweni ayiphiwe ngabakubo naNkulunkulu wakhe ukuze impilo yakhe izoya phambili, because mawuza into engazona eyakho usala kuphi endleleni. Ngithi ngibukele khona ekhaya masiyiphushe impilo mayiye phambili, because into esifuna khulini ukwakha imizi ukuthi impilo ichubeke, ngoba sazi ukuthi umhlabeni sawuhamba nini, sawuhamba shiye senze ini kuphi futhi kanjani. So ngibukele khona ekhaya doors are open, iminyango mayivule. Modinga iwasho zikhona la ekhaya ngizokukhoriyela ngekhoriya guide zifike lapho ukhona khona. Either ufuna sekugeza idlozi, sekugeza amathunzi, sekufuna umsebenzi, sekuvula into zakho, unenkinga yedliso, unenkinga yesicitho, udinga amanzi empophoma, yonke into la ekhaya iyakhulekela. Mbukelo khona ekhaya futhi iyabikwa. Nakuwe mayifika ngicela ukuthi uyibike uyikhulekise. That time ngikupha nempepho, khathini esiningi impepho ngiyithengisi, ngiyihambise mahhala and ngiyayimixa ngehlukahlukana kwayo. Mbukelo khona ekhaya impilo inzima. Impilo idinga ukufoster, idinga abantu noma kuphathini uzokwazi ukuba wena umuntu ozama impilo akulekelele. Impilo idinga ukuthi kubanjiswane kahle kahle empeleni. Mbukelo khona ekhaya impilo idinga ukuthi uyifoste bese uyarelaxa, ushaye umoya, ukhululeke. Ungahlezi serious njalo every day. Not umuntu emimoya, not futhi umuntu edlozi. Akufuneki userious every day. Ngithi doors are open, iminyango mayivuleke. Ungasifakela mawufuna iwasho la ekhaya, noma ufaka la ekhaya ngeStandard Bank, noma ufaka kuphi e-ABSA. Mbukelo khona ekhaya. Then iwasho ziyasuka ziza kuwe, unike address negama lakho nesibongo. Same day ukhokhile inkanyiso la ekhaya, imali sobe siyishiwe ekhaya. Same day siyafakela khoriya guide. Sasuke into zakho ziza kuwe ekhaya. Either ufuna ibaso, into echele emzini wakho, nemimoya ekuhluphako sizokwenzela. uDlamini lo Umthandazi. Ngine office ke enginayo. Office enginayo lila kulomuzi engwakhaya, umuzi wakomgogo, ngoba yonke into enginayo eyedlozi yabantu abadala. Ngoba konke ukuthola through amandla abo, through igama labo. Mbukelo khona ekhaya. Ngofuna ukuhlola online singahlolela video call ka WhatsApp is 200. Mbukelo khona ekhaya. So uma ngabe uthi yonke into izokwenzeka automatic, ayikwazi ukwenzeka. Kufanele ube nendlela yokungenisa imali, ube nendlela yokulungisa impilo yakho, whatever impilo yakho uyilungisa kanjani. As long as you foster uphusha, mbukelo khona ekhaya, kuzokwenzeka futhi kuzokwenzeka. Don't give up. Ungaphela ngamandla. Wena ofuna umsebenzi, wena une business, wena udinga amathenda, wena udinga kuba nomuzi, wena udinga kuba nelikhaya, wena udinga kuba ku-relationship right. Don't give up. Osekwenzekile kwamosheka ufunde emaphutheni. Ngeke hlezi kukuhle every day, ngeke hlezi futhi ku right. Inkosi kubusise uDlamini lo Mthandazi ngiseMpumalanga.